Sanibonani ke ubongolo Ndlovukazi ngiza nendaba wona ozanani nendlebe nangu kuphathuka baba uMdletshe noMandlovu unkosikazi wakhe. Okay, uMandlovu ke umama nje unesi siyakwazi lokho ngintshela ukuthi unesi usebenza esibhedlela and siyazi ukuthi ubaba useyikhansela kade drive ibhasi uqale waba uyindoda nje hlonipheka emphakathini siyazi ukuthi banezingane zabo futhi ezintathu nje siyayazi yonke lonto leyo. Okay, kusho ukuthi ke isigcine la umntwana wakhona ebona enye ingane euniversity. Hayi makabona lengane lena kuthiwe ke kulokhu babazwa abantu bathi hayibo uyazi ukuthi akuve nje wena ufana naleya ngane leyana kaSibanibani baze bagcina sebabangani ke because wonke umuntu uyababaza ukuthi bayafana. They ended up having a bond ngalokho. Nangempela ngelinye ilanga ingane nje kuthe kuyimini nje right umfana wafika nawo lengane ekhaya uhlale exoxa ke ngayo but abazali bakhe bebenganakile uMdletshe benoMandlovu abazange banaka ukuthi okay just because umfana wethu uxoxa ngayo lengane it doesn't mean ukuthi ifana ithema ifika ingane ekhaya uqale kwababaza ingane zakubo uqala zathi ngeke webhuti uyafana nomuntu nawe ufana nse nawe uthi athi hayibo hayi nami ngiyazi ukuthi ufana nse bahleke they laugh it off uthi guys look like twins basically uthi ahleke kumfana athi sizobona mase kufika umama nobaba ukuthi bazothini nangempela ke bafike mabafika ntambama kufika umama kuqala athi hayi ngeke noma ngathiwani lengane iyafana nawe mntanami uyazi ukuthi iwena uyihlalele uthi abesethi yama sihlale sikuzwa lokho all the time nalomfana lo akasashokhekile nawe uhlale kuzwa lokho abese yabuya uMdletshe ntambama naye makafika ethi uyangena endlini athi hlashokheke hayibo abese buza unkosikazi wakhe lengane yakabani abese yashutha hayi lengane lena umfana wethu ade khuluma ngayo njalo ethi enene iyafana naye athi hayi ngempela iyafana naye uMdletshe nje ushokhekile kodwa akufika ukuthi mhlawumbe ingane yakhe noma ingane yentombi kuze kushaye isikhathi la umfana lo kanti uzobona indodakazi yakhona kulomuzi lo ayibone as a girlfriend makayibona as a girlfriend abese ethi enene abuzeke kusho ukuthi ubhuti wakhe ashuthi ayifethu I doubt ukuthi ekhaya kuzovunywa ukuthi uthana nodadewethu atshele umngani lokuthi hayi nomfethu ngiyamthanda ngempela dadewenu ngibone ngathi ngingamenza umuntu onkosikazi abese ethi enene I doubt ukuthi ungakwazi ukuthi ukwenze lokho ngoba ekhaya kuvumelekile ukuthi ingane zethu nje ubaba ustrict and kuyifamily nje estrict hayi sihambe isikhathi baze kufike la umfana khona isejola ke nodade wabo lo wakulomuzi lo kuze kufika isikhathi la kufuneka khona azolobola umfana lo umngane nomunye umfana usezolobola udade wabo angithi akwazi ukuthi udade wabo nangempela makafika azolobola hayi kube mnandi nje kodwa nje umakhelwane nje bayangumuza nje ukuthi uyabona nje ukuthi ngathi contact khona but cha ufika nomfana nobaba wakhe azolobola nabakhongi nangempela kulotsholo kube kuhle until kuze kushaya isikhathi la omama khona kumele babonane ezumndeni nangempela babonane komama abuze kumama lo uMandlovu ubuza lo mama walenye ingane yomfana ukuthi hawu owakabani wena uphuma kuphi abese yasho ke umama ukuthi hayibo uyazi ukuthi mina ngangihlala khona kule ndawo le nami le ndawo nje esikuyona manje naye ngahlala kuyona nje dala abazali bami ngisemncane ashe iminyaka hayi nangempela uthola ukuthi bakhulela ku neighborhood A1 abese umama ihlale lento inhlizweni ukuthi hawu lo sisikanti njengoba behlala kuma suburbs nje kusho ukuthi babesuka la asho lo sisi ukuthi cha basuswa ukuthi la indoda yakhe inemali irich so they had to move bayohlala kwenye indawo. Okay kusho ukuthi umama walana nje behlangene nalo wamama nje uMdletshe nakakamboni lo mama wala kuthe ngelinye ilanga ke ngesikhathi sekwenziwa kube nosuku la kuzokwenziwa khona igraduation kwenziwela umfana wala ekhaya amenyweka abazali balo mfana lona bafike ekhaya hayi uMdletshe abe very uncomfortable ukuthi man engathi bayazana nalo mama but uMdletshe angabakhulumisi laba abantu angabanaki angabi naso nje isikhathi sokuthi akhulume nabo. Okay
abese unkosikazi uMandlovu ayinotice lento ukuthi ubaba is really uncomfortable when it comes to umama walo ngoba uyaqala ukumbona umama walo mfana lo angithi given nangosuku lokwenziwa amalobola wayengazange azambone abe uncomfortable ukuthi hayi wena baba why you so uncomfortable but ayeke yenzeke iceremony yokuthi umfana uyagraduate azaqede bese emva kwalokho abese lokhuza adile abese yambuza ntambama ebusuku ukuthi wena baba you were very uncomfortable khona abazali balomfana yini ngabe khona yini into uyabazi labazali abese ethi ubaba ayangibazi abese ethi ngeke baba I feel like uyabazi labazali khona into uncomfortable kuyona athi ngitshela iqiniso ngoba nalengane le ize inane beauty mark ngaphansi kweslave efana nemark yengane la ekhaya. So ngicela ungitshele baba ukuthi ngempela lengane akuyona yini yakho ngoba lengane ayifani nabazali bayo bobabili. Ubaba mbandaza athi baba ngizokudivorce if ungalisho iqiniso ayagcina sethi uyazi ngesikhathi ngingakashadi ngahlangana nalonkosikazi lona nje sasagcina sisithole lo mntwana lo. Uthi makathi uyabala athola ukuthi lezi insuku lesikhathi ubaba lengane iminyaka enayo ngeke ingane yakwakhe le end ngasikhathi ebala futhi uyabona ukuthi weseshadile nomdletshe so umdletshe has been cheating umfazi maye discover manje ukuthi umdletshe ube cheat and unkosikazi athi mina ngangishilo ke umdletshe ukuthi enene ngizokudivorce meke ngathola ukuthi unengane ngaphandle ngakutshela athi umdletshe hayi lengane njengoba ngichazela futhi into eyenzeka kudala uyayibona ingane isindala ngiyacela ukuthi ungithethelele mkami athi njengoba ngangishilo ngathi ngizodivorce ngoba lengane izokwaziwa abantu and also lengane ithana nengane yakwakho so imagine ihlazo elingako buligcinile ngoba manje ingane yakho sekufuneka sihlale phansi nobongeka simtshele ukuthi enene ubelala nomfowabo uthi nangempela they had to make a plan ukuthi batshele ubongeka ukuthi ubongeka akahlukane nalomfana but bangamtsheli ukuthi indaba ingane ifuna ukwazi lokho ekhaya ukuthi awuma indaba nethi angihlukane nomfana ngoba lo mfana uyangithanda uthi ziqhubeke ingane ziqhubeke zijole ubongeka nje athi uzobashiya abazali bakhe if beqhubeka bethi akahlukane nalomfana uthi amtshele uMandlovu atshela umdletshe ukuthi kuzomela sitshele ingane iqiniso ukuthi umfowabo lo ethandana naye athi manje masitshela umfowabo indodakazi ethi izohamba iyotshela lo mfana nangempela sifika isikhathi ingane ngoba izwa mshini ngendoda yayo bamtshela ukuthi yazi mntanami uba wakho wathola ingane kanje lengane le eyakho uMamdletshe bese yamtshela ukuthi ke mina ubaba wenu sengiyamshiya atshela abantwana ahlalisa abantwana abe nemeeting athi ubaba wenu sengiyamshiya nangempela uMamdletshe uMandlovu umesisi Mdletshe sorry uMandlovu avuke kusena fonela ama lawyers awatshela ama lawyers ukuthi yazi ukuthini ngiyamshiya mina umyeni wami ngicela idivorce ngaleso sikhathi uMdletshe avela athi enene hayibo ngeke ukwazi ukuthi ungishiye athi mina ngiyamshiya ubabona ngangishilo ngathi make waba nezingane ngaphandle ngizomshiya ithethe indoda ithi ngeke uyenze lonto ngeke nje uyenze lonto athatha ucingo kwe uMandlovu afonela ama lawyers ngalesikhathi efonela ama lawyers athi uMdletshe if you bake balibamba labo bantu ucingo mina ngizotshela abantu ukuthi wena untshontsha ama placenta omama ababeletha isibedlela and uyawadayisa ku black market ha and uyamemeza abeke phansi ngokusheshsha ucingo uMandlovu aphenduka azama ukubheka aphuma eminyango ngasekamereni passage ayobheka ukuthi ingane azizwa ngani lonto abuye athi uthini baba athi ngithi ngizotshela ingane nomphakathi meke wangidivorce ukuthi wena uthatha ama placenta esibedlela uyawadayisa uyeza ku part 3